Ayikhale bafana bakithi. Wantshebe. Engane ngithanda ukulimala la emoyeni wami. Kanti umsebenzi kaShilisi yini? Usho ukuthi ngenzeka ukuthi wasuka le ekhaya kwela kithi madoda enkandla wazogadana nomfana omncane kanjena. Usele ibodyguard ubona ukuyaluza kwakhe. Hey, ngabe uqopha umlando uyaqala ibodyguard eMadrid. Hangamba naye hey sithudla hangamba naye hey sithudla hamba naye hey sithudla Hey,